bonke abantu abangakufuni bazohlangana uma sebefuna ukushaya wena, noma bonke abantu abangafunani noma abapretendanayo bazozwana uma wena befisa ukukushaya. Kuyohlangana izitha zakho ziba abangani uma befuna ukushaya wena. Khumbula ukuthi kwangazi uHerod noPilato babengazwani, kodwa uma befuna ukushaya uJesu baphenduka baba ama-bosom friend, baphenduka baba abangani ngoba befuna ukushaya uJesu. Empilweni understand eyodwa ukuthi izitha zakho mase zihlangene sezizwana kade ezingazwani, kubokwazi ukuthi khona into ethile abahlangene ngayo ezoqeda ngawo. Empilweni uma inja ifuna ukuqeda ngegiant imemeza inye izinja ukuthi iqede ngegiant, igiant ayilunywa inje yodwa, kodwa izinja ziyahlangana zibe ningi. Nekade ingazwani zizohlangana mayibona igiant, nekade ikhonkotana zizohlangana mase ibona igiant ukuze zikwazi ukuqeda ngegiant. Empilweni ke ngikutshele lokhu sengiqeda sengivala. Funda empilweni ukuthi ukuze izitha zakho zishayane zodwa ziqedane zodwa, musukuyilwisa back, musukuzikhuluma, kodwa phuma kusona bese uphuma uyaphumelela. Kudluke eduze kwazo bese uyaphumelela. You know what ukuthi impethu noma izibungu whatever you call it, impethu uma kusekhona into engaphila ngayo, impethu iyaqhubeka, impethu isurvive. Kodwa mengasekho into engaphila ngayo, impethu ziyadlana. Empilweni phuma kubantu abangakufuni, ngoba molokhu uqhubeka uhlala kubona uzoqhubeka ube isidla, ube ukudla kwezitha. Phuma kubantu abangakudingi, phuma kubantu onga-add value kubona, phuma kubona bazodlana bodwa. Impethu meke kwaphela ekudlayo ziyadlana. God bless you. Mile njalo nabathwala bakhe.